Mapinelo, nawe Ndomdlwane, nginombuzo odwa ofuna ubuza la kunini. Ngifuna siniphendule kahle lo mbuzo. Director, uthini umbuzo wakho? Umbuzo wami uthi, imisebenzi yasekhaya niyayenza before nizo-actor? Mina ngiyayenza imisebenzi esekhaya. Angazi kuMapinelo. Nami director ngiyayenza imisebenzi yasendlini. Amanga. Niqombela nodwa amanga nina. Angazi ukuthi ufuna sithini mina noMapinelo. Ngiyazi ukuthi nathanda u-actor. Kodwa Anda Mdlwane, yabo mengangena ukoda suke sekubheda. Mapinelwa, musungiphazamisa ngisakhuluma uyezwa? Ngiyaxolisa director. Ungaqhubeka ukhuluma. Kuzomela niye u-actor. Ngobani manje director senzeni? Abazali beni bayakhalani kumina. Futhi mina lodwa engikwazi ukuyimela. Bakhala ngani manje abazali bethu? Bakhala uthi nina anenzi lutho emakini. Into edume emakhanda u-actor. Manje ingakho kumele siye ku-act. Ayikho into engayenza. Ngoba manje lento lengilethele inkulumo. Yabo mina ekhaya ngeke bangekise uku-act. Nami ngivumelana nawe Mapinelo. Ngeke bangiyekise. Ngicela nikhumbule ukuthi nina niyiphethe emakini. Futhi nizahlala abazali beni boyi-2. Hey ndoda, selokhe ngifikile kule ndawo yenu. Ngibona amajita odwa kanti bakuphi ongalo? Bakhona usazobabona. Yabo mhlawumbe masubabona azobaleka. Hayi mina mfethu ngisilona igwala. Manje awusho ingane zala ayithanda abantu abanjani? Hayi ingane zangala zithanda kakhulu abantu abadlala ibhola. Hawu, indaba vele bethanda abantu abadlala ibhola kakhulu. Amantombazana abona ukuthi bawumfana ungadlala ibhola. Kuyacaca uzodlala wona.